Eh, mina igama lami nguSalewa kaNgonyama. Sengika-VIP 4. Ngingene la ka RNK ngo 20 September wa last year 2025. Okay. Ngizizwa ngijabule kakhulu namhlanje ukuthi sengika-VIP 4 emva kwesikhathi esincane kangaka ngingenile. Ngiyasebenza kakhulu ama-leaders ami, ngiyabonga ukuthi angisupportile afikile la ekhaya namhlanje kuzokwenziwa i-presentation eshow ka RNK and NTT. Le-team yami esenginayo nama-leaders ami angisupportile kakhulu. Ngiyacabanga abantu baseshowe namhlanje bazokujabulela ukuba ne-presentation efana nale ekhona namhlanje. Sizoshintsha iy'mpilo zabantu. U-RNK guys uthatha ilinki uzo-register uhlukane nokuhlupheka. Mangabe une-link yaka RNK musuke uba nomona, nikeza omunye i-link yaka RNK akwazi ukuphila kamnandi njengawo. Into eyodwa kuphela kufanele usiyenze ka RNK. Uyangena ufake imali yakho 6,000 rand kuyaphezulu, thola imali yakho idablishekile after 33 days. Bese uthola abantu abawu5 abazongena ngaphansi kwakho. Nawe yenza kanjalo, naka izingane zakho. Mawunaka izingane zakho ukhiye ubambe lapho uthi naka izingane zakho. Uzophumelela makwazi ukunaka izingane zakho. Uwona khiye wethu lo ka RNK. Naka izingane zakho, ngena uregister, unikeza abantu ilink, ubanake abantu bakho ukuze uphumelele. Uqonda ukuthini mawuthi umuntu anake izingane zakhe? Ngathi khona imfihlo ekhona. Ikhona imfihlo enginayo. Ngathi khona imfihlo ekhona. Awukwazi ukuthi ngesikhathi esincane kangaka usungaba uVIP 4. Ithini into yokunaka izingane zakho ngoba ngenze ukuthi abantu abaphumeleli nje ngenxa ukuthi abayinaka izingane zakho. Yebo kunjalo. Mina nje imfihlo yami mina ngithe mangena ka RNK nge-20 September ngathola abantu ababili. Ngathatha labantu ababili saba i-group of 3. Imina nabo labantu bami abawu2. Waphinda futhi ngathola abanye futhi abathathu abagcwalise kule 5 yami. Bathe sebekhona sesibo 5 kusho manje egroupini sesibangaka sesiba u6. Sabafundisa labo bakhona ukuthi nabo babe nezingane zabo ukuze sizokwazi ukuphumelela. I5 yami yokuqala nayo yathola i5 yayo. 5 yami umuntu wami wesibili naye waphinda wathola abantu bakhe abawu5. Bonke labantu bami abawu5 baba na 5 nga5 mina ngawelela ka VIP 4. Ziyaduma ka VIP 4. Ka VIP 4 ngithe ngiyela mina bangipha $50 abawu3 abalandelanayo. Ngithe ngisalinde lokho ukuthi bangipha $50 abawu3 abalandelanayo. Waphinda bangipha umunye $50 ngakusasa futhi engingawazi ukuthi owani. Waphinda futhi bangipha 77.7. Ngizoyenzani manje ngani? Guys ngihappy ngo RNK. RNK uzoshintsha impilo zethu show. Ngihappy RNK, ngiyaziqhenya ngawo, angifihli ngawo. Guys ngicela nize nizojoyina ka RNK, sayidinga imali sonke. Ungathini nje ukuzwalisa ukujabula ukuthi kuzokwenziwa le seminar enkulu kangaka la eShowe eni-organizile izithimu yaseshowe nokubona ama-leaders anjengoba kumapholoba, obabutyembe, omazeka njalo njalo. Ngimane ngazizwa ngi-emotional ukuthi into kanjena sakwazi ukuyenza yenzeke. Bengangedwa ke lana bengino-leader u-leader uXulu wakhona khona la eShowe, ngino-leader uThokozani ngoba sibambisene ngoba ngithi nje izingane zakho akufanele ukuthi uyilahle sabambisane. Ma-leaders ngiyabonga kakhulu enikwenzile kumina, ngiyabonga kakhulu ma-leaders. Awuyilutho ngaphandle komuntu, umuntu ophezulu kwakho kufanele ulalele mayekutshela into ukuthi yenza kanjani. Nawe futhi uphinde udlulisele kwisizukulwane sakho nezingane zakho ukuthi wenza kanjani. Imfihlo ka RNK ileyo ukuthi wena wangena uphinde unaka abantu abangaphansi kwakho niphumelele nonke. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga. Thank you so much. Yebo.